ngize ngikhulumele lizwi Kita kedua ini. uma ebalekile umuntu la ngithandaza naye Apa ni dia mtu mau kita pelande. ubalekile Oba ni dia. Yes. yini ebalekile umuntu Jini dia bale wanki musi. zimbili izinto Intonte. ukuthula impilo engiyiphilayo akuyona ekathini Bofilo boke bukhila ngasimamdi. lo muntu ubaleka lento engiyo Sena seu. ngoba yena ufuna impilo Obanye lawa. ngoba yena ufuna impilo Obanye lawa kupi. kuyenzeka ngesinye isikhathi Weka kana kwele umuntu. abaleke Abale. ukuthula kanti impilo yalapha ayihambisani naye Anjini obabona abutama isayembe. impilo yakhe Bofilo baha. ilwa nezindaba zenyawo Amen. Abantu abasitya batatu. ukuthula abantu athi uzohamba Abititama. kuyofuna indawo enevangeli elingaxoshi abantu Abitilo batatu. uzohamba Abititama. kuyofuna indawo enevangeli elingaxoshi abantu kanti ivangeli alibaxoshi abantu lixosha isono yakuta awathikibele mantamangata ithi mabaprofita nkutlela bohloko gommele bontate ka dithapelo tsa lona hle a le rapela le mpe